Yebo, ithuluzi kanjani? Ngiyanibingelela nonke. Uma ngithi umdali nami ngisho engingamazi ngibuka indalo bese ngithi ukhona eyidalileyo, bese senza muntu ngithi ngumdali. Kunamagama amaningi asetshenziswayo ukuze ngizizwe kuleli lakwaZulu sekwakusetshenziswa umveli nqangi, sasetshenziswa namanje ovelile kuqala ngakabe bikho konke. Well, i-definition nathi eseyitholile kwabadala ngale kwamanga aqhamuka namakhehla ahamba ayosebenza koGoli, ahlala emahostela, abuya lapho esezinyanga, esengabaprofethi, athi asabona umdali, athi umbonile umlenze munye. Yabona, phumani kuko konke lokho, angisebenzisi konke lokho, ngiphika ukuthi akekho umazi umdali, akekho wakwambona kulina kolabaphansi. Masithi umdali, nabanye the creator, nabanye bangabiza ngelinye igama, nabanye bambiza igama, as long ungasi owakwaxoxa nabantu, wakhuluma nabantu, okuthiwa unguNkulunkulu, ngoba baningi kakhulu uNkulunkulu. Ngisho namaJuda alimthembile kuwe basic yokholo lenu, athi u-Ensof, akasiye ngisho u-Elohim, akasiye ngisho El Shaddai, akasiye uYahweh, lo uJehova. Kanti futhi uma nifuna ukubuza indaba zo-Ananok no-Yahweh, okungene kuyo phela i-YouTube, or ufune iy'ncwadi zizokutshela ngamasasho, izizwe zamasasho, uzothola ukuthi kwa-Abraham engakakhonzi nje uJehova lo, kwakunezizwe eziwu-4 ezasezikhonza uYahweh, ewuNkulunkulu uwazi. Nabanye bacosha kwabanye, bakopishe, uma bebahluleke nempi, bashintshe kube okwabo. Nani zifundeleni, nifuna iy'ncwadi, negama likaJesu uYehoshua, uma beka short kube uYashua. Nithola ukuthi ngempela igama lakhe ngempela lingubani, ngoba ezinye iy'ncwadi zabaJuda zithi azazi ukuthi ubani wathi abizwe ngoJesu, uSathane kuphela owazi lokho. Anyway, kukini bantwana bakababa, kodwa-ke uSathane, hayi, umdala akanayo imbanga. Nalo le gama Sathane laqhamukaphi, liqhamuka nobani? Umdala akanayo imbanga, akanayo uwabo futhi. Abekho abakhethiwe, abekho ababusisiwe. Ayikho indawo engcwele, ayikho indawo ebusisiwe. Ngesingama uyedwa ongcwele nobusisiwe, ilo ongakaze wabona umuntu, ongakaze wakhuluma namuntu. Siye endabeni yomprofethi uMusa. Uye ku-Exodus chapter 33, uverse 11. uJehova wakhuluma noMusa ubuso nobuso, nomlomo nomlomo, njengomuntu engakhuluma nomhlobo wakhe ubuso nobuso, nomlomo nomlomo. Verse 20, uJehova uyaphila, akekho umuntu ongakhuluma nami angibone maqeda phila. Entabeni yaseHerobe, Genesis 5, u-Israyeli wakhuluma noJehova ubuso nobuso. Well, angazi ngempela lezi ndaba lezi zithusi. Uhambe uye Genesis 18, ufune nje uverse 1 to verse 15. uJehova ney'ngilosi zakhe ezimbili bevakashe kwa-Abraham, bahlala phansi kwesihlahla, bagezisa izandla, banikeza ukudla, badla, bebukwa abantu ngamehlo namehlo. u-Abraham, inkosikazi yakhe, ney'sebenzi zaka-Abraham. Yazi le nto, inganekwane emini yezimpondo eminwe bantwana bakababa. Baxoxa naye, waze wahlekwa umfazi ka-Abraham uJehova. Makhathaleni, u-Abraham usiyahamba-ke manje, useluleka uJehova
ungabulala abangaka eSodoma, ushiya abangaka ngoba khona ngaka ese-advisor kaJehova. Ilumbo lento le. Udlule lapha. Mangicabanga kahle uGenesis 32 uzothola lapho uJakobe abambana noJehova. Kusho phela kwakuyi face to face nomlomo nomlomo. Hayi babambana ke ku wrestling match wahlulwa uJehova. Waze wakhipha igama lakhe lapho kuJakobe ukuthi mina nginguJehova. Awu. Hayi. Kaningi nakuMoses nguJehova uNkulunkulu kayihle kandaza. Kodwa nje kuleyo wrestling match angimazi noma isekhathele noma kwasekwenzeke njani kungokwini lo cubule ngani lezi ndaba ngoba niyakhumbula ukuthi kuYuGenesis lapha chapter 2 uJehova uma isekhathele uyaphumula kube isuku leSabatha amahlazo nje lento wakhathala waphumula ngosuku lesikhombisa kwase kuba iSabatha insuku isikhathi konke lokho abantu abakhanza ikhalenda bakhanda ama-minutes, ama-seconds, ama-hour, days, months, then kwase kuba khona-ke ikhalenda usenesuku lweSabatha. Ngokwazi ngami kwelaba phansi azikho iy'nsuku, asikho isikhathi. Leyo into ebekwe ngabantu. So amakhalenda aya-evolve nje, baningi amakhalenda abakhona eliya naleya nale. Ifayina nesebenzisa ikhalenda yamaRoma. U-Augustinian abathathe base ngizothini bam-honorisha ngayo waseba uSaint Augustine. Yabona kuningi nje sengiqonde kakhulu kulabo abafundile-ke phela ama-theologians ukuthi awabhale into izwakale ngoba sonke isikhathi bazositshela uJehova but ababheki ukuthi ezinye izinto bayithatha kuMandiya, bayithatha e-Egypt, bayithatha kumaZoroastrian. Akukho la basitshela khona ngoZoroaster ephuma emanzini maqeda wabona uGod Ahura Mazda. Baningi onkulunkulu baseGibhithe but abakhulumi ngabo, bakhuluma ngokuthi khonza uNkulunkulu oyedwa. Kuyihlazo ngoba uma uthola u-amen lona abagcina ngaye mase bekhuleka uNkulunkulu wamaGibhithe loyo, uNkulunkulu wamaGibhithe kusho ukuthi ukukhuleka maqede bese uthi amen. U-amen uNkulunkulu waseGibhithe. Baningi onkulunkulu babe khona lapho o-Amun Ra baningi ngiyangibala nabo njengamanje. Okay, asiqhubekeni. Yiko ngithi kuphela umukhulwa ngomzali ensof ngokwamaJuda namaChina ambiza ngokwabo akekho wabona umdali noma wakhuluma naye kule ndawo lapha phansi. Sisengilamanga ukuthi khona abantu abahamba ngomzimba wabo baye ezulwini njengo-Enoch, u-Eliya, uJesu, well nabanye phela ngoba angizifundanga nami zonke incwadi zomhlaba. Ngomzimba wabo bafike badleni lephambili. Hayi well noPawulo kwakusho ukuthi bona boguqulele emzimbeni yasezulwini namaKristu vubandize bahlangabeza uJesu emafini into engazange iziyenzeke. uPawulo wanqunywa nje ekhanda amaRoma aphela amangakhe waphela njalo ngaye wafa wasala amangakhe eshunqela umhlaba. Angazi indaba zamanga zinepower ngendlela yokuthi zisala zishunqela umhlaba. Amanga kaPawulo akukho nje ukuthatha ngoPawulo ngoba lamanga wakhe angazi ngena lamanga ukuthi uNkulunkulu uJehova wafike wadla kwaAbraham. Yazi ihlazo lento angimoli yonke amabhayibheli onke iy'ncwadi nje kuthiwa zingcwele religious books hayi zinamanga ngaba phansi nomzali. Kodwa-ke angikhiphi muntu futhi angiconvince umuntu, angibhekisisi muntu, ngibeka nje ugqoke nesithebe kumuntu ukuzikhethela. Akekho wazithi umdali wadala nini kuphi kanjani futhi ngani abantu abakababa.
Ngiyezwa nje nangalawo manefilimu ayekhona ngaphambi kuka-Adam no-Eva. Yabona konke lapho basazama babumba ukuthi simukele ukuthi inzalo ka-Abraham ibusisiwe. U-Abraham was a great man and all that. Lento it's funny ngoba khona manje bazokutshela ukuthi u-Adam wayefana noNkulunkulu. Wazala indodana uSeti nayo efana noyise u-Adam, meaning nayo uSeti ufana noNkulunkulu. But u-Eva wasefana nobani? Inganekwane leyo emisi impondo mina. Kodwa-ke incwadi ebusisiwe engcwele ngeke uze umkhombe udala ngamanga wakho nangamanga wabaphansi nangamanga wamabhuku anamanga ngabaphansi nomdali. Le ncwadi okuthiwa zingcwele kanti zingcolile. Lokho ngizokusho ngoba baningi abakhathazekayo uma ngabe ngithi le ncwadi okuthiwa zingcwele incwadi engcolile zinamanga ngabaphansi nomdali. Khona manje akekho umuntu ongangena endlini physical body yakhe kuvaliwe amafasitela neminyango. Niyakhuluma la uJesu wangena endlini kuvaliwe kubafundi bakhe. Wangena physical body, hayi spiritually njengedlozi. Waphinde wabona abantu more than 500. Yabona kuba ukukhuluma amanga ngabaphansi. But why nginga-explain in details ukuthi uMose no-Eliya phela wahamba ngekarishi lamahashi omlilo wayezulile. Babonakala kanjani sebekhuluma noJesu? Matthew 17 verse 3 chapter no verse 9. Kwenzeka kanjani? Ngoba phela lo munye wafa, lo munye akafanga. Kodwa khamba sebengamadlozi. Operation yabo amadlozi. Hayi baningi kakhulu uNkulunkulu. Baningi kakhulu. Nichekele futhi ngendaba kaSegon wasePersia, as well as nichekele nina ngokwenu ngabo Dionysus nabo Zeus. Nithola ukuthi lento nje kwakuxutshwa ingxube evana kuthathwa kwaseGibhithe kuyephi nithole ngombhabhadiso eGibhithe. uMathena ebhabhadisa uJohn the Baptist okuthiwa wakhulile esigangeni as well as uJesu. Into njengazi zange ziyenzeke. Naye uMathena wayebhabhadisa eJordan Ford. Abanye abapriest baseGibhithe ngoba iGibhithe yayithathwa ngokuthi i-center of learning. Okuningi kusuka khona kwase kuyabekwa ngey'ndlela ey'ningi nazo ey'tshekile. Kwathatha nokwaseMandiya, but ngena kwi-kingdom yaseKemet ubheka ukuthi okuningi bakuthathe kubantu khona la koKemet koNubia. Base bekushintsha-ke phela ama-Greek ngoba nako ebona ukuthi sibampisholo. Kwase kushintsha-ke noNkulunkulu konke na yonke i-religion, even i-technology, science, i-maths, everything. But iy'fundisa zethu masingasiholeli emangeni wezincwadi ezifundile. Ngempela nencwadi ifunda ubuye uhlaziye ungathi hayi ngoba ngiyifundile nje lencwadi ngaphasa nge-distinction then sengazi konke. Akunjalo. Akunjalo. Even bheka ukuthi evolve kanjani i-technology. Bafunda ngalezi imoto ey'ndala nogandaganda abadala bakuthuthukisa baba no lokhu akwenzeki kanje. Anyway, angazi ke zethu ifundiswa noma ukrema kwenza lokho noma mhlambe angazi ngoba noma mhlambe ukuthi respecta kakhulu sithi ngoba manje usufundile sewazi konke. No. Azazi konke. Bese sibukela phansi abantwana bedlozi abangoma. Angeke ngitshele lutho ukuthi babephefumula kanjani phansi emanzini, kwakwenza kanjani inhlwathi ingabathandeli babo. Abantu ababeshaya imhlahlo ngempela izangoma ngo abantwana bedlozi. Empeleni sonke singabantwana bedlozi. Bona ukuthi phecelezi ngoba phela bakhuluma nabo bayalibona ngaso sonke isikhathi. Kodwa sonke sizalwa singabantwana bedlozi ngoba abazalayo sebafa, nabazali abazala thina sebafa, baba umoya wafa imizimba yabo ngokwendalo ngokamdali. Ufa umzimba
umphefumulo wakho noma umoya uyashintsha ube yidlozi ngoku kaMdali. Akasithatheke le ndaba yokuthi kuthiwe-ke hhayi baleleka awekho amadlozi bovuka ngosuku lwecilongo. Luphi usuku lwecilongo? Uma ngabe lokho kwenzeka wayengenzekanga ku-Abraham, uLazarus nesicebi sebayakhuluma eHadesi. Nazi ipoko seyixoxa eHadesi iy'ndaba zazo zazingalali ngani ihuqa ubuthongo. Hhayi, an-analyze much better manje. Anginamona namajazi wethu na whatever nakho. Kodwa le nto enishoyo angahloniphi nje kwalawo ma-doctrines wenu. I'll never, because angizukubhawa emangelweni nemanga wey'ncwadini ifundile. Ngikubuza ukuthi u-Abraham, uLazarus nesicebi babexoxa kanjani eHadesi ngoba fanele ngabe babelele belinde usuku lamacilongo. Singayiphapheli kaMdali ngey'ncwadi esinamanga kabaphansi noMdali. Nanamhlanje isagcwele iy'poko. Ake nambeke ngoba niyazi ukuthi fanele balale. Nishone ngizonibalela nje indawo elule engasiza abazali abaningi ney'ngane ey'ningi esey'hluphekile. Yanini ematheshari nifike nitshele ley'poko ezilapha ngoba zikhona phela zilele. Iy'ngane ziyakhala ngokwenzeka ematheshari. Nitshele ukuthi hhayi lalani nina musenihlupha abanye abantwana o-roommate nizokwazi ukuthi nilinde usuku lamacilongo baze no-roommate benu bafe kufike lolo suku lamacilongo. Njengamanje ngeke ngikhulume ngaleyo yinto ngoba ngisalinde le symposium engibuze ukuthi 5 minutes before umuntu afe kwenzakalani, 15 minutes umuntu esefile kwenzakalani. Nina-ke ngijabula impela ninamajazi amakhulu ngabaprofessor. Ake niyosotha lezazinto. Yabona nasotha lokhu ngempela nje lezi ngane lala ngiyothini ngoprofessor bese nilekelela nezangoma ezingasathwali ngemfundama, ezingasangena emanzini iphumwe nemfundama ukuthi kwenziwa yini abantu abakabani. Ningasikhohlisi ngokubhala. Nikhumbule ukubhala kwafika nama-white fathers lakithi. Akusho ukuthi ngoba singezele education sesizomukela nje konke. No, okunye siyabheda, hhayi no la ngiqinisile, hhayi la nizosiqambela njamanga. Nizosiqambela njamanga akho umuntu lapho lele. Kwafanele kuqalekelele yena lo Abraham wakhona. Niza kwindaba ka-Enoch owafika ney'ngilosi eziwu-200 or more than 200 namagama azo, oMikhayeli, oGabriel, obani no-Azazel. Namhlanje u-Azazel ingabiza ngokuthi nguSathane. Yazi umdala akanayo imbali, akanayo iwabo, akekho mazi, akekho okwambona, akekho okwakhuluma naye. Uyidaba sikaMdala. Sekuyisikhathi sokuthi sihlina amanga wabantu abafika nokubhala. Sibonga kakhulu ukufika wabo nokusifundisa ukufunda nokubhala ney'limi ekade singazazi ngeke siyikhulume, especially i-English. Well, of course la eSouth Africa kwaba nane-Afrikaans because lo kwangama-language amakhulu. But everybody uyabona kwenzakalani namhlanje. I-Afrikaans asathatha njenge-language enkulu. Isiyi-one of just of the languages wase-South Africa, but ayikho le kwamanye amazwe. Well, the caste system eyenziwa i-apartheid, umlungu phezulu, ikhalathi, India. Ungokwenu ukuthi nibona ukuthi ngisotha kanjani leyo zinto ngoba sekhona abasabambeke lapho like e-Orion. Sibakhulu thina, our blessed umdali kunama-blacks. Oh well, nekhalathi sibakhulu si-blessed because ku-DNA yethu khona igazi lomlungu. Oh well, namandiya sibakhulu thina ngoba saqhamuke e-Asia kunalama-Africans. Oh well, kukini nginikeza nina namajazi, anginajazi mina ngifundanga. Yenisothe leyo into ngoba as long sekhona le caste system, i-caste system kuzidala zamdala eyayikhona ngisho nase-India wahlupha amandiya ngoba ama-Dalits ayenziswa wonke umsebenzi ongcolile ebukelwa phansi. Agcina amandiya athi ayi le ndaba ye-caste system ngoba nabo laba bakopisha izinto zamathempeli amandiya. Then sebefika-ke sebebetha
But one caste system. Why bonage, let's say the Afrikaners bakuphike makwenziwa i-caste system phesheya, let's say Italy, France, America, sesikhuluma ke ngabelungu baphesheya. Iklashi labo likuphi? Are they right on top or they're right at the bottom? Bangathi mabe right at the bottom phesheya bese befika la besitshela thina ukuthi we're right at the bottom. La we're not right at the bottom. Ngimukela zonke idala zikamdala ezinganayo i-caste system ezivumayo ukuthi sonke sizidala zikamdala. Indaba yebala aningeke ngayo phansi ngizungena kuyo manje maybe one day ukuthi why kwaba khona abantu abamhlophe abayibone bona bangama originals in nation ngokudaleka noma abasiyona noma through evolution. Well, angithatha ukungena lokho khona bafundile ngishela laba namajazi bafunde ngaloko ukuthi mabesuka abantu la beye endaweni ezibandayo kwenzakalani kwi-skin pigment yini okwenzeka lapho sengikhona nje igama abalibiza ngalo kwashintsha kwabakhona ibaleni imhlophe. Angazi kwi-conclusion yami ngokwendalo laqala ibala elimnyama. Anyway, ngabakhonza labo bonkulunkulu abahlukanisa abantu ngamabala. Ngikhonzela umdala ongaziwa umuntu ningasuthi wadala nini kuphi kanjani futhi ngani futhi. Nithathe futhi ningenele nina nibhale Voldemort crates la kwakushaya khona ama-meteorites ngo 2023 billion years ago. Bese niyibuza ukuthi wayekuphi u-Adam no-Eva ngaleso sikhathi. Nibheka ukuthi history ka-Adam no-Eva iqala nini. Yeah, very good. Nifundile niyakwazi uku-calculate, you can deduce ama-facts from the known to the unknown. That's one thing good. Ngabantu abafundile abadedise manje ama-facts from the known to the unknown. Kungumsebenzi wami, akusiwona umsebenzi wento ongafundile njengami lo. Anyway, yeah. Abantu abababa kuphezu kwenu kuzikhethela ngebeka nje ugqobo nesithebe. Ngoba manje naloya wazalwa kanjena kwabikezelwa engakazalwa ukuthi uzoba ukuthi nokuthi usenguNkulunkulu. oNkulunkulu abadla abahamba njengabantu la yafa imizimba yabo masefanele baba amadlozi they jump baphenduka oNkulunkulu. Khona nabanye abantu ababizwayo la bephila kuthiwa bangoNkulunkulu ayiqali lento manje. Even Alexander the Great emathempeleni wasePersia wayefuna ukubizwa ukuthi uNkulunkulu. Abo Caesar babebizwa ukuthi bangoNkulunkulu. Akusiyona into entsha le, ukopishana nje abanye bakopisha ngakuthi ngolona ngoba uyilida yethu usenguNkulunkulu. There are so many gods. Adlayo, alalayo, azela, avuka etoilet. Angisoze ngaguqa kuloyo. Loyo isidalo sikamdala njengazo zonke izidalo zikamdala. Mangithi izidalo zikamdala ngisho ukuthi omhlophe omnyama, khalazi, India, umSuthu, uMpedi, umZulu. Ngikhuluma ngezidalwa zikamdala abantu. Nezidalwa zikamdala zonke ezinye izilwane esingazazi, inyoka esingazazi. Niyeke lo nqamba mangathi inyoka yaqalekiswa. Iqalekiswa yini? Kwakungama laleyo nyoka leyo yaqalekiswa. Nizothi udrago yini udrago? Yabona iningi enveleni imesaphe nje nimesaphe angazi ngithe they descend from the known to the unknown. Niyazi nejikamam yase-India. Jikamam inyoka enkulu nazo zonke inyoka ngizukudefine ngayo zifundele nani futhi. Ngeke futhi nalama ngaloku anjwa kolomkhumulwane. Inkosazane mermaid yini ngakhulumi nange-mermaid. Zingakhi inyoka bakithi? Ithini sithi inyoka ezihlala phansi khona nezinye ezikwazi ukundiza. Hawu bakwethu akazizameni ukuba abancane mase siya kwelikamdala. Sithi nje ukuba abancane kancane.
siye kukuphapha, hlonishwe umdali, angaqanjelwa amanga, angaphashelwa, ungaqamba amanga ngayo, futhi singathi siyazi ukuthi wadala nini, kuphi, kanjani, ngani, futhi sikhathele le ncwadi engcolile. Sekuyisikhathi sokufaka umthanyelo, uthanyelwe lamanga wamakholwa. Kanjalo futhi thanyele nenkohlakala kubalaphi bendabuko, umuthi kwakuhle kabi ukuthi usetshenziswe ukuphilisa abantu, ngoba uma ngikhethe ngicaba abantu ngezilwane, nibafake imimoya, nibathwalise, bathi niyabathula yini before bafe? Kwasanina ngizoyithula yini? Ngithatha iy'ngane zenu ukuthi njengoba ngisebenzisa lokhu mase ngifane ngithule kanje. Maybe igama ukuthi kuyathula angazi licashaphe ey'ngqondweni zenu, angazi ngempela, ngoba phela lezi zinto zafika nabadala ngaphambi kwethu, iy'nguduzi, imbolo, umathunga, yonke le nto le amacishamlilo akusizona into ey'fike nathi. Sifunda kubo ukuthi uma ngixuba lokhu nalokhu kwenzeka ukuthi ngey'ntelo ezinani nani, akusho ukuthi nje se-inventwe yini, seningama-scientists. Eminingi amagama emithi nani nani okusebenza kanjani, kwakhona le mandulo namangazi amandulo nawaqala nini. Anyway, ezinye izinto siyibiza ngokuthi kwakuyi-BC. Uthola umuntu-ke ngalowo muthi, hayi sengimkhulu kakhulu, usho nje idlozi yami mkhulu kakhulu, usho hambele wayeyithwalela kulamazwe wase-North. Size kwindaba yonkulunkulu, ngisho ngathi uNkulunkulu maningi kakhulu. Ukhona nogodi, Kofi or Kofi. Abaningi bayothwala, bahamba baye lapho bathwale nemoya yakho, niyazi nini nithwalayo. Mase niya unana kwamu Sansum, into enjalo nje, ngiphethe incwadi la, kodwa unana kwamu nifune ngayo. Nithola izinto ezenzeke eHaiti, nihamba la niye koGhana, koNigeria, nibuye senithwele lezi zinto, seningopastor abakhulu, seningezinyanga ezinkulu, even nase-India kuyathala, nihambe nishone e-India, nibuye nama-spirit ase-India, senikhululeke kakhulu, seningama-sons of God. Abanye bathwala ngey'nyoka, abanye bathwala ngalokhu, abanye babulala iy'ngane zabo. Umbuzo munye, kwenzakalani 5 minutes before umuntu afa? Kwenzakalani 15 minutes emva kokuba usufile? Ake niqale niyibuze nini ukuthi njengoba wenza nje, fakela ukuthi imali yakho into zakho zonke lezo zinto zosala nje la izweni, ngane zakho zigijima ngey'moto zakho ziyiphahlaza, maziyiphahlaza ziyidawa imali yakho mayifuna ukuyidawa. Akusiyona into ngempela ngathi iba ne-pride too much ngalokho, because usazokushiya and you don't know ukuthi obazele bazokwenzani. Wankosikazi wakho awumazi uzokwenzani, noma uzoqoma enye indoda, ahawu yoba isibongo silosi attached entweni sesikhalela ukuthi lo mfazi usefaka enye indoda, udla amandlami nenye indoda, le ngane eseyidakwa ngamandla. Be careful into oyishona, into oyenzayo. Qaphela noma ngalanda iy'nyanga ukuthi hhayi impokiseni asinike izinhlanhla bey'dlozi elikhulu kithi. Anyway, nazo kusho ukuthi kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana. Ngithe kwenzakalani 5 minutes before you die, 15 minutes emva kokuba usufile. Angizuchaza lezi zinto right now, no. Ngani na sathi abantu abenza ama-symposium baxoxisane ngalokho, sizwe sidrayine kubo nabo, sithole ulwazi labo, ngoba mina nguhafu nje unyawo lentuthuwane, ngazi only 1/10 million ngelaba phansi, nabanye-ke abaqhamuke nanolwazi labo. Ngeke uze ubhale incwadi ngomuntu oyedwa, ngeke. Ngiyaphika lokho ukuthi ayi lona bekungumprofethi omkhulu-ke, manje nakuka kusho wazi kunazo zonke iy'dala zikamdala emhlabeni. Yini yona leyo into? Ibizwa nganini igama layo? Mina ngayibiza ngathi iqapho lamanga leli, ngoba mase kuvela okunye uzojaba. Ngakho-ke ngingaqhathanisi ngisho abantu beneni babizwa ukuthi ngabaprofethi, ngoba wazi yena mase siqhamuka sikutshela ngabanye abaningi kwezinye iy'ndawo kakhona la eSouth Africa, uzoswaba. Akekho wakwenza njengokwakhe, akekho ukuthi nokuthi.
ngiyanibuke nje nginilalele la ku-TV ku-television ngisho amaNazaretha ekhuluma ngisho amaKristu ekhuluma ngithi wema yazi ukungazi kulele kunye kubili ngabe kuyavusana kwebantu abakababa. Angizi ukufika-ke kuloko ngoba ngisafuna ukuthi kuqhamuke kubantu abaningi, kuqhamuke emhlabeni wonke, kuqhamuke nakuyi-Hindus Valley laba ababenza ama-meditation kwi-Hindus Valley, kuqhamuke kuma-Buddhists e-Tibet, sizwe labo abenza i-meditation eqhweni leli wena ongathi uma ufika kulo uvele ugule uphathwe yiflu ufanele ugijimele kadokotela ujovo. Kunabantu ababekhonza umdala kungagunyishe nodwa umuntu bengajovi, kungekho sifo sikashukela, kungekho lutho, bengakhwehleli emakini bathela iy'puni eziwu-3 to 4 baze baphathwa isifo sikashukela, abangazani nodokotela, abangakaze bajova, abangazani nendaba yokukhatha, yokuphuza imithi yokuphalaza, yazi kuyihlazo, abangazange baze bafake iy'buko bahlushwe amehlo. Even kuma-psy-devotees bangakutshela ukuthi uSayi wayesiza ngisho abaphethwe amehlo abafake iy'buko, kutshela ngabanye abantu khona la izweni akho sifo samehlo kodwa abantu bafake iy'buko, pepe thina sibusisiwe. Uthi ubusisiwe ngethekhnoloji le kusiza emehlweni wakho njengoba ungaboni, njengoba ungaboni la izweni usafakwe iy'buko, ukona abaphansi uzobona kanjani impumputhe enkulu mos. Anyway, angideleli ngikhuluma iqiniso ukuthi sebenzisana ama-common sense wethu, ake ngingene nakuSayi Baba, bakhona nabanye la, ngifanele nomunye khona la, omunye ugogo okwakuthiwa kuseKapa, kwakhona nenye indawo kuthiwa kuseJerusalem, baningi iy'tshalo zikaMdala. Manje umuzolo ukuveza lo wakho akekho njengayo, ngakho uNkulunkulu sesikuveza sithi nazi ezinye izidala zikaMdala, kusho zonke lezo y'dala zikaMdala zingabonkulunkulu, yile nto enzeke eGibhithe, bese kuthiwa bangabonkulunkulu nakwezinye iy'ndawo eyenzeka nase-India. That's why nonkulunkulu Hare-Krishna, unkulunkulu obane baningi kakhulu unkulunkulu, but mase siqhathanisa lo wakho unkulunkulu nabanye abantu ababezwa ngonkulunkulu, yazi akube indima yenu leyo, eyami uyedwa udala, akekho wazi umdala kule ndaba labaphansi, akekho wazi ukuthi wadala nini kuphi futhi kanjani nangani. Webantu ababa, anyway kukini kuyikhethela ngithe ake angikhiphe nje le ngoba kukhona iy'ngane ey'cabangayo engeke zibanjwe ukuthi zifundile noma ziye lapha bayikhulekela zaphila noma bayikhothisa insizi zaphila. Nakadokotela ufika ujova uphile, asiphili nje ngothandazile kuphela ngoba vele sesiyi-weak ama-bodies wethu. Abanye bakadokotela ujove iphela i-flu, abanye benziwe umthungo operation baphile, abanye bakhotha insizwa, abanye bachathe, abanye baphalaze. Ziningi izinto esiza ngayo i-pain emzimbeni wethu, njengoba odokotela besho umsebenzi wabo ukuhlisa ubuhlungu emzimbeni womuntu. Yingakho siney'bhedlela namhlanje, hhayi ukuthi kugcwele amasonto, kugcwele amathempeli, yonke into ikhona ukuthi nabagayayo qo ematsheni baningi abasiza abantu, not only one place. Ithina ngoNkulunkulu wethu akekho njengayo. Awu ihlazo lelo, yazi ukuthi noma umuntu ekhuluma vele ubona ukuthi lo akazi lutho, akazi. Kwakhona inyanga ey'nkulu okhonda kavutheli yabhebhezela njengomlile elapha ngisho iy'nhlanu, wakhona umalanga kandengezi, angazi ngizoyibala ngithini, zaziningi kakhulu iy'nyanga kodwa zazingasiza iy'ndumandumane ey'dume umhlaba wonke. Awu ezase-India izinyanga zona yini-ke zizindumandumane nazo sey'dume umhlaba wonke. Ezase-China, ezase-Russia, ake siyekeni kuyikhukhumeza. Unana lo kwami sengikhohlwe ukuqhubeka ukuthini nayo yasho ukuthi uyindumandumane emhlabeni wonke, waziwa umhlaba wonke. Alright, abohotsomorena babeyini, asiqapheleni ulimi lethu.
ngoba manje sesikopisha kumakholo ukuthi uJesu wayeziwa umhlaba wonke. You forget one thing. Le religion yafakwa ngenkani kwabanye abantu bahambe bebulawa njengoba ngibuza ukuthi laba babebulawa bona ke bakuphi balele base Highgate base Pretoria bakuphi basesihogweni basezulwini onke ama-Abrahamic religions including i-Judaism including i-Islam ukuze baziwe ey'ndaweni ey'ningi baziwa ngempi behambe bebulala iy'dawo zikamdala. Bathini ngalaba bababulala? Anyway, angeze ukukhuluma ngaloko kakhulu manje kodwa umbuzo lokumile bathini ngey'dalwa zikamdala abayibulala bey'phoqa ukuthi ayikhonze uNkulunkulu babo na? Zikuphi? Zenzakalani? Ngoba nabo ababebulala sebafa ngokwabo bakuphi babona kwenzakalani nabo? Anyway, zikhona iy'njula efanele ukuthi zicabanga lento. Awuzuba injula-ke ngokuthi manje usuhambile wabuya e-university. Injula nje iyinjula ngokwazi ukucabanga. Yizona-ke ezohlanganisa zibhale okunye nazo. Ungayinjula ufundile, ungayinjula ungafundanga. Ngoba ukufunda uku-absorba information ebhalwe abanye abantu kupho okuqhamuka nawe engabizwa ukuthi invention. Imali ya-invethwa cishe ngasho. Anyway, ngifuna niyicingele lokho as well as ukubhala ngaphandle kwama-hieroglyphics lana wase-Egypt. Yizo zonke izinto ezatholwa abantu lezo. Ziningi kakhulu izinto ezitholwa abantu. Kumanje kunabantu kuma-rainforest along the equator. Akho sonto, akho mfundisi, abagqoki. I-civilization ayikafiki kubo. Uma bekubona bakubulala wakudla ngoba babona nje unyamazane. Ko-Congo, ko-Brazil, ko-Argentina. Ungachecka yonke indawo along the equator la kungama-rainforest khona kulawo ma-thick vegetation. Ubone ngisho iy'lwane zakhona ukuthi ngisho u-Adam akazange ayibize ngamagama. Anyway, baba kukini ukuthi nani ni-research kakhulukazi abafundile bakwazi ukubhala lapha abuze i-question manje ngokuthi yabona baningi abantu bazosiza kulokho kodwa indaba umuntu oyedwa usenguNkulunkulu asiguqeni kuye. Guqani nina, angiguqi noyedwa uNkulunkulu. Mina namadlozi amahle guqa kumdali kuphela ngasizothe inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa. Lokho ngicela ukuthi wonke umuntu akaze amadlozi wakhe amahle aguqe nawo kumdali ngenhlonipho namaqiniso nesizotha neqiniso lodwa. Ngoba akekho wazi umdali kuleli nabo labaphansi. Kuba kuhle kakhulu futhi bantawe nabakababa ukuthi wazi idlozi la kuwemukele uzalo esiswini sikamama akho lelo yokumukela kwelabaphansi. Ngoba make ngakumukela kwabaphansi ubhongo bukulindile. Ungafunda wonke amabhayibheli ungaguqanga ubupoko boba nawe kuningi ngibona iy'poko zamakholwa umabandla ngamabandla nanamhlanje zikhona nalabo abay'tusa kakhulu botoye ezulwini bolanda uNkulunkulu inini. Izipoko futhi zandile-ke manje bese ziningi kakhulu namakhamera yakwazi ukuyishutha. Kukhona nama-tape recorder akwazi ukurekhoda i-frequency yabaphansi. Anyway, sengimcafezele enough. Ake ngithi ukuba bengi-highlight-a nje lezo zinto. Mina-ke ngikuhalf wenyawo lentuthwane. Buka-ke inyawo lentuthwane ukuthi ungalibona bese ubheka uhafu walo. Ngiyabonga abantu abababa, ngiyabonga wey'dala zikamdala.
umsaba wenkosi uphezu kwabayesabayo, kule nabo labaphansi, kuzo zonke iy'dawo zakho mdali, kule nabo labaphansi. Lolu dumo kuyoba olukamdali kuphela, ongaziwa muntu niyedluza kule nabo laphansi. Ngiyabonga wey'dala zikamdali.